Izakhamuzi ezindawo ezahlukene ezakhele iGoli zibhikishe ngaphandle kwamahhovisi enkampani ehlinzeka ngamanzi eGoli iJohannesburg Water zikhala ngokugqoza kwamanzi. Kubuya ukuthi kwezinye izindawo sekuphele amasonto amathathu amanzi engaphumi kompompi. Kulezi ndawo kukhona iMidrand, Melville neBrixton kanye nezinye. Lezi zakhamuzi zithi namhlanje isonto lesithathu zingenawo amanzi. The problem is not even acknowledged. Our faults keep being logged as fixed. We don't have any information regarding water tanks. It's just pictures posted on the WhatsApp groups and then everybody is running. You can't live like this after a while. This is now 3 weeks. How are we supposed to live? Inhlangano iWaterCan ithi ifuna uhulumeni ayihlonze njengesimo esiyinhlekelele inselele yokungabikho kwamanzi kuleli zwe. We're saying that unless we have government declare a national disaster on infrastructure, both in water and sanitation, then we are not going to actually see concerted effort to make a change in the city. Esitatimendeni esikhishwe iJoburg Water ithi iziphehli zayo zamanzi ezindaweni eziningi eGoli zibhekene nenselele yokuthi ingqalasizinda yayo ithwele kanzima.